Wo shana, wo shana. Meet Vicky Nyalunga, wo shana. Oh, wo shana. UVicky Nyalunga wo shana. Isichomachomane saselokishini intwana yakoPitoli, wo shana. Abengaziwa ubashana i-source of income yakhe ubashana. Kodwa intwana iyazikhona ubashana. Bathi ngesikibo uthwere inyuku ubashana. Unale inyuku ubashana. Oh ubashana uViki ubashana intwana nje iziphushela boma soft life ubashana. Dedela iJewish kushunqo ubashana adle nogologo obizayo ubashana. Ah ubashana bese yakhera bungwana ubashana. Oh ubashana. Abazi ubashana i-dark side yakhe ubashana. Kuthiwa inkunzi malanga yomgulukudu ubashana tops gelekeqe ubashana. Oh ubashana kolodium ubashana. Ube yi-suspect ubashana yokushawa kwe-heist ubashana. Ayithi cross amaphoyisa le ubashana igijima ngabe uma 220 speed ubashana. Washo ukuthi hey umshana. Ezi zakadalawana ayizwile umshana zambreacha khona kunjalo. Ithe maze ibreacha le ubashana yaphuma emotweni umshana. Kwasho ukuthi lokho mfana umshana kushaya ngo-90% ubashana kaplaki. Hey kwathatha ikhava emotweni. Kwathi ke wasikelela amaphoyisa ngesibhamu ubashana inyanga yakhe ubashana yakososhaya nguve yathi hey wena la ngeke bakwenze lutho mabe bayakuvimba ovele ubanqume ngesibhamu hey wemshana qho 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 ethi wadubula amaphoyisa womshana zathatha ikhava lezi zakasidlodlo bheda womshana ayi Kanti akabuzanga elangeni womshana zinkunzi umalanga zela ijunithi lezi womshana ayi zamsikelela womshana zaqhamuka amasayidi zamvalela phakathi Zamhlafuna ezakadalawane womshana seyidedelwe izinja kushubile kukubi womshana hey hey yazamula insimbi yomlungu womshana kolodium yasho lonto ubashana yashe ngqibhobho hey bamphula ikhanda uViki kwashuba kwaphela kanjalo ngotsotsi ubashana. Oh bashana bathi crime doesn't pay oh bashana akukho ukubambisana ezweni isaso sholonto oh bashana hey lo Joe Plerm Tukas.